kuthiwa uthe mayibuya bayibona lapha bayaziyo baphikisana bathi uye bathi abanye akusiye bathi so yathi insizwa hayi no yimina kwathi hayi kwenzakaleni yathi hayi ngihlangane noJesu joka kubizwa umhlangano amaqoqwana wahlanganiswa ngoba khona amaqoqwana ahlanganiswayo so iqembu eliphikisayo kuthiwa indoda kwenzakaleni yathi indoda hayi engikwaziyo ukuthi bengaboni kodwa manje sengiyabona yathi engikwaziyo ukuthi bengingaboni kodwa manje sengiyabona. Uma uke wahlangana naye, your life will never be the same again. I will repeat that one. Uma uke wahlangana noKristu, you shall give a testimony. Hawubeka ngangenje. Aw, uma uke wahlangana noKristu. Uma uke wahlangana naye, your life will never